Impilo inzima. Impilo idinga umuntu ozobekezela. Bamba. Kunabantu abakhona la emhlabeni akana baba, akana mama. Kodwa uyaphila. Into emnandi ngempilo uma ngabe uphusha uzama uyakuthola okufunayo. Uma ungakakutholi okufunayo phinda futhi uzama. Impilo ifuna umuntu ozobekezela, ifuna umuntu ozophusha. Kuyeke ukuthi ubani bathini ngawe, kodwa wena zameli wena, phusheli wena, uphushele ikusasa lakho. Cause ikusasa sonke silazi siphatheleni. Impilo ifuna umuntu ozobekezela.